Hayi njalo ejiki-ke uma isinje. Okuyibuze-ke Nkosi yami ukuthi umuntu onjani othi mayesebenza. Angithi usebenza abantu mayasho. Ubasebenza kanjani abantu phakathi ebusuku kusukela ngo-2 ey'ntatha kuya ngo-5 ey'ntatha. Izona iy'khathi zakhe zokusebenza lezo. Ayike mayesebenza futhi kumele kuyogunjwa into ehlane. Masithi siyalinuka naleli ihlane lakhe sithi siyalalela uma Nkosi yami ngiyayithi ngiyayizwa lento. Hey mshanami. Ebese kuba khona amakhandlela abovu number 1. Amakhandlela abovu asebenza ngawo. Nganibuza, I think it was episode 50 or 60 or 70 awareness. I asked you, umuntu onjani mayisebenza asebenze amakhandlela abovu wodwa bese abuya afake namnyama kube khona izinto ezigujwayo. I asked you. Hamba nyobuza abantu bakini, angena mina wakini, angisoze futhi ngaba umngani wakho. Hamba uyobuza abantu bakini, ubuze nogobela wakho. Wake up. Phinde ngibuze, umuntu onjani osebenza ngalezi ikhathi kuphela? Hayi ngeke umbone mawakhanya ilanga yo angeke. Ayike. Oh. Bese ziyagujwa ezinye izinto. Baba yini bafethu niphile njalo niyezwa. Ta.